Hey, sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila lapha emakhaya noma kuphi lapho nikhona? Umfowabo Mkhonzo nibingelelayo bafethu. Siyabonga kakhulu uma ngabe kuwukuthi niyaphila. Asithembe ukuthi sibuyile sonke siphila onyakeni ka-2026. Asithembe ukuthi konke kuhamba ngendlela bafethu. Usuqalile kunyaka. Konke okungamaphupho esinawo esifisayo ukuwafeza. Asiqaleni khona manje singasalindi uFebruwari, uMashi noma u-April. Asiqhubekeni lapho sigcine khona ukuzama last year. Yilokho nje engingakusho. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi ake ngenze just le video emfishane yokuvula unyaka ka-2026. Ukunazisa nje ukuthi njengoba bengilokhu ngisho ukuthi ngonyaka odlule kunama-program amasha esizowa-eda la. Usufikile kunyaka ka-2026. Nizobona nje kuzoba nezinto ezintsha engizozi-eda la. Ama-program amasha esizowa-eda la. Ukuze siqhubeke sikhulisa i-channel yethu. So ngiyacela ukuthi uma ungaka-subscribe uqhubeke usubscribe manje ukuze sizothi masifaka ama-video ama-program amasha la ube part of le channel sikhona ukuthi sibe ndawonye la. Imisebenzi esiyenzayo kwi-community yiloko nje okuningi enizokubona la. Kanjalo-ke indaba yama-video M_K Party sizobe siqhubeke njalo siwenza la sikhankasela M_K Party. Esikholelwa kakhulu ukuthi iningi labantu base-South Africa ilona qembu lezepolitiki njengamanje abalidinga kakhulu emandleni. Uma ubheka indlela elisapotheka ngayo soloku kwaba khona ama-elections adlule nendlela abantu abakholelwa kakhulu kulo. Buka nje imisebenzi eyenziwa i-M_K Party njengamanje sikhuluma nje. Kunabantu abaningi abaqashiwe manje emsebenzini ngenxa ye-M_K Party. Uma ngingaba specific ngisho nje ngithi ilakho eholwa ubaba uMancenza yenza umsebenzi omuhle kakhulu ukulekelela abantu base-South Africa ukuthi bathole imisebenzi ebafanele nabayi-deserve-ayo njengabahlali bakuleli. So yiloko nje esizobe silokhu sikuveza la. Kubonakala ukuthi ubaba uJacob Zuma uma esekhulumile izinto ziyenzeka kuleli zwe. Yiloko esizobe silokhu sikubonisa abantu ukuthi ubaba uZuma uyena muntu esingamethemba ukuthi ahole kahle leli zwe ngendlela e-right nendlela ezozuzisa ikakhulukazi thina bantu abamnyama kuleli zwe. Okubaluleke kakhulu-ke bafethu ukuthi sikhulume nangendaba ye-crime edla lubi e-South Africa usuku nosuku, ubusuku nobusuku e-South Africa. Kukhona isigameko esenzakalayo, iy'gameko empeleni ezenzakalayo ezi-involve-a izibhamu. Kufa abantu, kulahleka abantu. I-crime ingenhle e-South Africa. So kuyofuneka ukuthi sibe nendlela yokuthi sibonisane ukuthi singawulekelela kangakanani uhulumeni ekulweni ne-crime engaka. Mina njengomfowabo Mkhonza into engiyibona iyenzeka e-South Africa isikhathi esiningi uma unga-notice. E-South Africa kuqhanyukwa sekudifendwa abantu. Ake ngibe noma ngiyibeka kabi. E-South Africa kuqhamuka seku-intervene-wa kwi-crime isivele yenzeka.
uthole ukuthi ku-intervene-wa nje sekuvele kunabantu abafile, sekuvele konakele, ilapho-ke ku-intervene-wa khona. In short, uhulumeni wethu eSouth Africa ngibona ungenaso strategy esi-right sokuthi i-crime i-prevent-we, kodwa uhlezi u-intervene-a seyenzekile i-crime. Akusisizi-ke lokho ngoba kulahleka iy'mpilo zabantu, kulahleka ama-property abantu, iy'moto, bagqekezela abantu, babanjwe inkunzi, kubanjeya. Naku nje bekunale sigameko lesi saloya mfo obe-snatch-a amafoni obanjiwe, yayibona? Noma ngabe sebanjiwe manje lo mfo, kodwa i-damage ayenzile kuloya sisi amphuca leya foni. I-damage, loya sisi uyayidinga i-counselling, leya trauma abhekana nayo ngalesa simo. Not just yena, iningi lethu uma ngabe sibona leya video, ukhumbula izinto ey'ningi okuwukuthi zike zakwehlela before. I-trauma leya kuvusa i-trauma owakwadlula kuyo uma kuwukuthi wake wabanjwa inkunzi before and all that. So uma ungabheka izinto ey'fana nalezi engikhuluma ngazo, ukuthi uhulumeni wethu isikhathi esiningi awukhona ukuprevent-a lezi zinto, kodwa uqhamuka sekonakele kungikhathi ngenelela. So yingakho-ke la ngizothi kufanele sibe nokuqhubeka silekelela uhulumeni ngama-strategies nokubonisa uhulumeni ngendlela ongenza ngayo. I wonder ukuthi ama-minister nama-parliamentarians nabo bonke nje abayikhulu, abantu abasemandleni, bayawabuka yini ama-video, bayawabuka yini lama-podcast afana no-Skim GP lapha ku-Behind the Walls, ama-podcast afana nalawa lokhu njani, bo-King David Studio, lapho khona kukhuluma ama-ex-convicts, abantu abebenza i-crime enkulu kabi e-South Africa, besho ukuthi i-crime bebeyenza kanjani, bechaza everything. I wonder ukuthi iy'khulu zethu ziyawabuka yini ama-podcast afana nalawo, because kuningi angakusebenzisa lapho ukuprevent-a i-crime. Even kwesinye isikhathi uma ngabe bahlakaniphile bangaze basebenze even nabo laba bantu asebake bahlala emajele, batoka impela ukuthi babe yingxenye noma babe part of ukulwa ne-crime e-South Africa, because kuningi abakwaziyo because they've been there, not just being there as spectators but involved kule zinto ze-crime. So yiko nje mina ngikhathazeke ngako kakhulu la ukuthi uhulumeni wethu kwangathi ungaqinisa kakhulu ekutheni uyi-prevent-e i-crime, uqhamuke isingakenzeki. Ama-strategies afana nalawo, njengokuthi kungenwe ey'kolweni kufundiswe intsha iseyincane, yabo, ku-intervene-we ey'kolweni ngokuthi intsha ekhulayo noma i-generation esilandelayo noma elandelayo ingabe involved kulama-crime esikhala ngawo kangaka, yayibona? Kube nendlela, I wonder ukuthi i-research bayayenza yini abasiphethe ukubona ukuthi yini elidela kwi-crime kangaka, bese bengena entsheni, bengena kubantwana, balungise umqondo wabantwana ukuthi bangangeni ey'dakamizweni, bangangeni kwi-crime and all that. Ngicabanga nje iloko mina ngifuna sifokhase kakhulu. Uzobona la njengoba ngisho ngithi ngiletha amanye ama-program la kule channel, uzobona ezinye zey'ndlela mina engicabanga njengomfo kaMkhonza ukuthi zingasiza kakhulu and mazingasabalala. Kuningi okungenzeka ngoba asisenzeli kuphela imanje, sesenzela nelikusasa ukuthi abantwana bethu, i-generation ezayo iphile ngcono kunale mpilo esiyiphila manje thina yokuhlala sithukile ukuthi kungenzakalani. Kuningi-ke bafethu okuzokwenzeka la, yiloko nje engithi bengifuna ukusho kule video. Asithembe niyaphila. If ungaka-subscribe, please subscribe la ku
YouTube, uphinde ufollow TikTok. So hlangana kwividiyo elandelayo. Thank you so much.